So-ke sizwa ukuthi-ke ngizolokhu nje ngizokushayela nje ividiyo emfishane bese ngifuna ukushaya noma ibe 1 minute yabo, cause siyaqala futhi ngizoqala ngalelo cala uyadulisha lithi umoya wami uthi yebo, alikhuluma lelo culo lelo. So ngizokukhombisa izinto ey'ncane nendlela ama-minor chord la ahamba ngakhona. Asiqale sithi moya wami uthi yebo, uthi yebo, uthi yebo, uthi yebo, uthi yebo Nkosi yami. So uma uqala ihamba kanje. Yebo. Bukusiseki lawo. Wabonile lawo, yabo. Yabo lawo. Liyaqhubeka. Yebo Nkosi yami. Yabo futhi lawo. Nayike indlela sengiyavala. Moya